Ngizobe ngifaka ugotolo lwami, ngiphethe isibindi sami, ngisayobhekana nensizwa. Ngizobe ngifaka ugotolo lwami, ngiphethe isibindi sami, ngisayobhekana nensizwa. Ngizahamba nabafana bami, ngisayobhekana nensizwa. Ngithakale webafana bami, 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 ngithakale webafana bami. Noma ngaqoqa ngane babili bebathathu, angeke nilungela. Noma ngaqoqa ngane babili bebathathu, angeke nilungela. Noma ngaqoqa ngane babili bebathathu, angeke nilungela. Bafana bami sabancane, angeke nilungela. Yaqhamuka insizwa ngaphesheya kwentaba, kwajabula insizwa zangakhona nentombi zisithi ngiyangahawulakho somaqhinga, bazovuma bonke abantu. Ngithi yimi wethu nguNtuli ziyamlandela, udida bakhona bafokazana, isipoko sikanondindo esibonwa yinsizwa kuphela. Ngithi yimi wethu uDumsane umfana kaMthombeni, phuma phansi kosimanje isigodi, ugegane utshingwane umasobasabungwane usidla amasikalaka, uthabisa umvenye ulandla lola lutho lola inkondane kuphela. Ngithi ngisakhuleka kuwe salukazi sami maduna nekhehla lami sasezolo lingasekho emhlabeni. Ngithi ngilitshe luhlazana into engabhekeki, wayibona wafa okanje bathi nempilo eziwu-4. Ngithi ntshantshaza majorodane rimu brain kula ngibuza khona-ke mfana wami. Ngithi ngibagijimisa ngemva kwami, ngiyavimba ngothuli. Ngithi ngisathuli ngihleli phezulu entabeni zaseZigi Records, ngiphethe makhono onke, uhlezi uyachofachofa uFokazulu. Ngithi awubaphathe mfokaZulu, awuzwe nje ke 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 lakhala ikhanda emadodeni. Awensizwa, awusondele kancane la ngike ngikubuze. Kanje wena bewuhamba uthini ngegama lami? Sondela la, sondela la. Kanje uhamba uthini? Hayi ke mina wensizwa, mina bengithi nami mhlawumbe bangakhuluma ngawe nami ngathi ngize ngidume, ngisondane nawe nami abantu bebengazi. Phela uyazi lapho okukhona khona usomaqhinga abantu basuke nje befisa nabo ukuthi nabo ngabe kuthiwa bakhona lapho. Okay. So manje ufuna-ke ukuthi ngikuthini-ke wena? Ngoba sewusuke kuphela wathatha igama lami walicekela phansi, angazi ukuthi mhlawumbe soyibeka siyithini-ke le ndaba. Hayi mina mfowethu bengathi mhlawumbe uma ungangixolela angeke ngize ngiphindeke. Ngokuzayo ngizama ukuthi mhlawumbe nami ngikhulume kahle ngawe, mhlawumbe nami ngizoduma. Okay. Yey. Sondela ngapha, sondela ngapha, ngike ngikubuze. Kanje wena ubuhamba nabofowenu mase niphuze ubholoko bese niyathaba kubi, seniyakhuluma ngami. Konje nanithini? Hayi mina wemfowethu, mina ngangifunela amasi, ngiyayithandela nje kumasi, ngiyayithandela, ayikho nje into etheni nje engangiyenza. Okay. Kahle kahle manje wena ubefuna ngikwenzeleni? Bewufuna ngikwenzeleni mhlawumbe ubekade ngabe ukudinga nje, ingakho nje usuze uyilesi simo mhlawumbe. Mina wemfowethu, mina bengiyifisela nje ukuthi mhlawumbe uma ungengenzela ipassport nami ngeke ngihamba amazwe nje ngengawe, mhlawumbe kungabe ngcono. Wena ke ngeke ngangakini, ngafike ngabuza osisi bendawo ngathi niyamazi lo, bonke bathi cha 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 cha. Niyamazi? Hayibo, hayi asimazi. We, ngifuna ukwaziwa ngami pho. Basasekhona abafana bami engangihamba nabo, uZibusisa umfokaNdlovu, uPrimeni umfokaNdlovu, u-Austin umfokaNdlovu, uMfulile umfokaNkomo. Batishaya somaqhinga sebevumile bonke abantu. Ngaxoxa nani bebabili bebathathu, angeke nilunge la.